Yabona senthi lo ngashiya ingane yami esibhedlela nje izinto zami azilungi. Sidaleni. Awu. Pende nebrush. Hey. Ayibo. Kahle kahle bengizomthiphisa ukuthi lo muntu abulala umshana wakho usephumile ejele. Ini? Mfethu uthatha ithekeni yami uwazi ukuthi uyona yodwa mfethu. Kwasawona le athekeni uzuyithola ngalo. Lalela mnganami, sengahlukane noSipho ubhuti wakho. And futhi ngithathe ichoice right. Kanti uthuse wa-adopt Into nje engingayithandi ngawo indlela ogqoka ngayo. Awusiyo lo muntu ebengimdinga kahle kahle empilweni. Uyazi nje manje umuntu utshwala buyeni la ekhaya. Maye ngenze njani ke mshana? Ngichithe ubutshwala. Ngokwacela ibhini. Dumile. Wayithusisa yini lena ngiyabuza yini le? Angisiphuma la ebhlukeni lakho. Buyingena kanjani lento la ebhlukweni? Manje umuphi lo muntu wethu? Usuka lela washa khona uzongithethisa la. Mungibuka mina into yokuthethisa. Ngehlakalelwa isehlo. Ngashonelwa ingane yami yatholakala ebhuthini yenye imoto omunye umlisa. Kwenzenjani usetshela? Ubani? Angimazi. Umuntu nje ungene kanjani? Khanda mangayifaka ebhlukeni lakho. Uyazi ukuthi singikhulumisa kanjani lento lana. Futhi yonke leminyaka mina ngibhizi. Ngiyazama. Kanti akusimini umuntu onenkinga. Dlala ngeenkomo zababa. Ngiyakuta. Kanti uyazazi ukuthi uyinyumba